Mina into engayithandi ukuthi umuntu efuna uprove ipoint lakhe ngami. Ya, lokho ngeke nguvimbe ngoba nami oke ngihlule, nami ngoke ngihlule. Abo masimakana naye, asimakani ngalula. First nje sithintana naye, wathi, "Hayi, woza ndoda, namhlanje usuku lakhe." Nami sengiyacabanga ukuthi hayi ke, namhlanje shuthi ngiphuma nawo red card. Lento ayishoyo ngeke ngize ngivumelane naye ngoba nami ngiyayifuna lento ayifuna, nami ngiyayifuna lento, ngoba nami ngaze ngatshela uref ngathi, ngithi yabo kudlala kanjani mina naye, into impi yamadoda ke le, angeke awusidedele sisebenze. They are flying in the air and then he comes out and is having a problem in his head. We're thinking he's got concussion. We don't know if he's gonna be okay or not. Kusho ukuthi yena ngathi ewa phezu kwami, ebona ngathi ngiyaphuma, wabona ukuthi hayi, usekhululekile khona, kwangavumi ukuthi ngibuye ngoba lapha akubuyanga kwaba right, akudlalekanga kahle, kodwa ngoba ngathi wangibiza, hayi, uzobona ngathi ngiyambalekela uma ngathiwa ngiyaphuma. Nami sengibuyela kuyithemba ukuthi hayi, ngcono ngokuzayo, hayi namhlanje.